Nginibingelele lapha emakhaya. Nginibingelela nje angisanazi ayisazani uyena omkhulu Khoza Empangeni. La nje ku-YouTube impela ayisazani impela. Nabantu ke bayebefone bethi umkhulu usabasiza kodwa abantu usalapha kodwa mkhulu. Bese ngibatshela ke abantu ngithi awu phela uma ungenela ekwelapheni kwabulawa izilwane kwadliwe ekhaya kwabuswa kwagida engabe kuyagidwa engabe kwenziwani lokho kusuke kwenziwe ayikho into okuthiwa uyo-resign kufana nokuthi usukuyogana usukugana kahle kahle ngoba phela kubulawa izimbuzi kangokuthi zingaki utholele kusetshenziswa inyongo into esetshenziselwe inyongo ayihlali igezekile awuresign lana ngokufa ebunyangeni uphuma ngebhokisi ingakho noma usufile bese kutholakala igobongo lishawe kanye lishawe oluzolishaya ekhaya kuhlanjululwe ithuna lakho uhamba ugezekilwe ngale imithi okade uyiphatha noma ngathiwa kwakwenzakaleni liyofika likwamukela ihlozi ingakho isikhathi esiningi uyabona uma kungcwatshwa inyanga noma isangoma bese kuqhamuka umuntu ophethe igobongo elishaya selishayiwe ngendlela okwenziwa ngayo mhlawumbe ehlanjululwe bakwethu akukuningi bengizokusho kule video but ngisazobuya ke okuyinkinga nje kakhulu akuselula ngilokhu ngibuya manje ngiveza imithi ngithi nawo umuthi walokhu nawo umuthi ngangivele ngiyena ke lowo muntu isikhathi esiningi ohlala evezana nemithi yebo Jojo kunjalo badoda angenako ke umuntu olokho eveza imithi nawo ngezathu ezithileke izinsuku impela engisatholakala ngazo kuseyiwona ka uma kuvulwa izikole Monday to Friday ngithola umuntu ofika ntambama orange ukuthi uzohamba ethola indawo yokulala lapha emesuka kude engibone sixoxe na Saturday ntambama bayakwazi abantu ukungibona bengibonela ikusasa insebenzo yangakusasa okusuke kufanele siyenze enambeni yami uMTN angisafoneleki kuyona angisa WhatsApp kuyona ngisenenkinga yefoni ngisasebenzisa uVodacom okwamanje inamba ke zami kuyokusiza ukuthi uyisave zonke uma ubona ukuthi uyongidinga ngelinye ilanga kwa manje ngisathola la kule namba eVodacom ngizosho MTN mawusubuyile ukuthi ngitholakala kanjani MTN kodwa MTN kangisezukufoneleka kuona sekuzoba ukuthi nje ongidinga ifoni yami isibuyile le engangiyiphiwe ka 11,000 ifile-ke inenkinga nje ifile iyahlupha ke isafile so yona engikwazi ukwenza ngayo izinto so ngisasebenzisa le eVodacom njengamanje inamba abaphinde bengilandele ku TikTok hayi ngisazo lokho ngiba khona ngibuye ngingababikho ngibe khona ngibuye ngingabibikho futhi la eNgwelezane selidumele emasumpeni ukuba ngisuke khona ekwelapheleni la eNgwelezane ngiyohlala endaweni nje semakhaya ngizazophinda ngenxa yokuthi sizinyanga bakhosi sinawo amabhizinisi aseceleni esiwenzayo sinamabhizinisi aseceleni esiwenzayo ingakho la kumina ngingenaye umuntu othi ngake ngamsiza ungenelwa yi1,000,000 every month ungenelwa yi1,000,000 after 3 months ukuyibuza na ukuthi kungani mina ade ngabakhona kade ngangishutha kuma YouTube channels kuphi na kuphi babudokotela ngishuthile kuyena ngashutha kwimpunga yesintu ngaba ne YouTube channel yami okuyibuza ukuthi kungani engekho umuntu lapha engivela khona lapha engiqhamuka khona ethi imali bese bhala icomment ethi imali yami wena lethi imali yami wena uyiqola kungani ngimncane ngingaka kodwa lapha engivela khona abantu bathi eyazi le ndoda mina ngake ngaya kule ndoda le izinto zami nje zithi wena yiba nemali yokuphusha umsebenzi
ngeke ufuna ukungenelwa yimillion mhlawumbe umashonisa kodwa uno 5000 uyabo mhlawumbe uno 5000 kusho ukuthi uma ubolekise wena ngo 5000 enyangeni shuthi ekupheleni kwenyanga uzoba ne profit ka 2000 ilonto engeke ngitshela umuntu ukuthi profit yakho uzoyithola yabo ngizokusiza ukuthi cha kwi profit kuhambe kahle ngisamile eqinisweni lokwelapha abantu lapha ekhaya abantu bafika bephethe imali ezinkulu nithi cha mina ngizokusiza ukuthi uthathe le mali yakho ukwazi ukuhamba uyoyisebenza uyoyisebenzisa uyoyikhulumisa uthi cha ufuna ukwenza ibhizinisi lithile leli business every month lenza iprofit engaka lizoyenza hayi okunye ke Nkosi yami asinakho lapha ekhaya asifuna ukuhujwa isikepe thina asifuna ukuhujwa abantu bethi abantu hey wena uyisigebengu ekha ufika uze sihlale phansi sikhulume sikulekelele ngendlela esingakwazi ukuthi sikulekelele ngayo okwamanje ake ningibambeni kule number lene uVodacom 0794410838 yeah angiyenaka umuntu othanda ukuthi uma ngabe mhlambe WhatsApp usuzobuza ukuthi imalini mkhulu angixo mina izinto eziningi isikhathi kahle angithandisisi ukuthi sixoxe ku WhatsApp engathi ungangifonela okungcono yizeke ke amafoni ke enuka aya recorder but lokho anginankinga nakho kulungile khona uzobuza awe mkhulu igubhu sazenzani nginegubhu enzima kakhulu igubhu enginazo zinzima kakhulu impondo ngiyazenza ngiyayivusa into futhi ngiyayivusa into bafowethu iphile ikulekelele ngivusa into bafowethu iphile ngigaya umuthi mina umuthi engigayayo umuthi ombiwe entabeni umuthi ke ngiulekelela ngezilwane umuthi ngiulekelela ngezilwane uma kusesigabeni sokuthi ngiulekelele ngezilwane izilwane efuye ekhaya izilwane engadliwa izilwane zasendle ezidliwayo nezingadliwa zilwane eziyingozi bese ngijika imithi ke ngiyifusele ndikhulume yenze into buza umuntu hawumkhulu saphakamisa yini ngemvu hayi lapho ke Nkosi yami lapha enyokugarantela khona ukuthi hayi musufikile impela uphethe imvu hayi siyaxoxa impela izinto zakho sizenze nje ngemvu zithi nje ukugijigijima kancane lungileke bafowethu ngokolomkhulu ngikhona bantu bengalokhu bethi hayi amavidiyo omkhulu asawaboni ngikhona ngizolokhu nje ngikhona koze kulamula igodi angazi ke ngoba Nkosi yami iminyaka ngisazophila ngiyathokoza.